Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-radio Inkeze. Lami igama ngu-President Tutu Ngakhumalo bathi la sibona amagomede. Mbona mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngiqoleze shothi uya-subscribe, ungakhohlwa ukukhomenda nokulike nokushare, okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu, abameli baloyo msakazo Ukhozi FM Siyabonga Mhlongo neminyaka engu-42 sebefaka isicelo enkantolo yemantshi yaseThekwini sokuba kubuyekeza ubufakazi obethulwa ummangali, njengoba bekhala ngokuthi-ke buntekenteke futhi buyashayisana. Lokhu kuvela izolo ngesikhathi usiyavele kuyona inkantolo lo msakazo ongaphandle ngesexwayiso sabhekene necala lokushaya limaze kabi umnumzane Njabulo Duma, okuthiwa wayesiqanda mathe sakhe. Lesi sigameko kuthiwa senzeke eThekwini ebusuku bango-Agasti 31 ngonyaka ka-2024. Abameli bakaSiya Mhlongo, okuthiwa umnumzane Sikhumbuzo Mathabela ubuye abe ngumfundisi odumile eThekwini no-advocate Simphiwe Mlotshwa, benza izethulo izolo behlikiza ubufakazi bukaDuma. Baveza ukuthi kunamaphuzu obufakazi bommangali babona ekahle nje ukuthi awanaso isisekelo. Bakhala ngokuthi kukhona lapho ummangali wathi khona akazange ambone uSiya emjikijela ngebhodlela ngoba wayebheke phansi wezwa ngalo selimshaya. Bathi kuyona le nkantolo waphinde wabona uSiya mjikijela ngebhodlela. Okunye abakhala ngakho abameli bammangalela ukuthi kungani inkantolo ithemba ubufakazi obethulwa umuntu okwenzeka isigameko ekhothile. Bakhala ngokuthi lobu bufakazi okungelula ukuthi kungamiwa ngonyawo olulodwa, kuthiwa-ke ngempela buyiqiniso. Bakhala ngokuthi ummangali wathi wagwinya ekubeni udokotela wamhlola wafika enkantolo wathi zazingekho izimpawu zokuthi ngempela wagwinywa. Abameli bakaSiya Mhlongo bakhala ngokuba ntekenteke ubufakazi, njengoba phambilini uDr Talent Ngcobo wasesibhedlela i-Addington watshela inkantolo ukuthi wahlola ummangali ngezithuba zabo-11 ebusuku, okuyinto uMlotshwa ayiphikayo. Wathi-ke wayengakalimali ngaleso sikhathi ummangali. Omele umbuso umnumzane Ntshalintshali uthe uyaphika nesicelo esafakwa abamangali bakaSiya. Uthe akakholwa ukuthi konke inkantolo ilalela udaba lokuthi ummangali kwakungelula ukuba akhumbule konke ngoba wayekade ephuzile ngesikhathi sesigameko. uDr Ngcobo uveze ukuthi waqaphela ukuthi-ke udla amanzi amponjwana ummangali. Watshela inkantolo ukuthi wayekade enezimpawu zokulimala esiphongweni ngezansi kweso elilodwa kanjalo nangezansi kwekhala. Waveza nokuthi wagxila ebusweni kuphela, wayezeka ezinye izingxenye zomzimba ngoba-ke wayebona elimele ebusweni kuphela. Ngesikhathi kuqhubeka icala, uSiya bebuya aqhweba uMathabela ukuba khona amhlebela khona. uSiya-ke njengenjayelo ufike enkantolo eswenkile efaka isudu ephelezela ngowesifazane bekade efaka izigubu ezimnyama. Uzokhumbuleka ukuthi uSiya uyena owazicela ukuba Ukhozi lumise kancane, nokwagcina ekholela ekutheni-ke engabe saboyisa uma sekwenziwe izinguquko zango-Ephreli. Imantshi umnumzane Mhlonipheni Sibiya icala lihlehliselwe uSeptemba zongu-17 lapho inkantolo ezokhipha khona isinqumo sokuthi-ke uyahoxiswa yini ubufakazi obethulwa ummangali. Ingane zakwethu, izona izindaba ezihamba phambili ezithinta umsakazo Ukhozi FM Siya Mhlongo, kanjalo necala abhekene nalo la kushaya isiqanda mathe sakhe endaweni yase-eThekwini. Ahlale comment section ngizwe ukuthi wena kutheni okwakho ukuphawula ngalolu daba. Mina ngela sibona ingane zakwethu sengiphuma manje la, kodwa ngiyathembisa ukuthi niyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwevideo elandelayo. Kwakho ukusubscribe niziphathe kahle, ube nosuku nomnandi. Ngithanda kakhulu.